Ukubona ngehla nyuka ntwana ngisuke nyotabalaza Angicela ungangijaji ngifuna le mali ukubona ngiphanda kaje Ukubona ngehla nyuka ntwana ngisuke nyotabalaza Angicela ungangijaji ngifuna le mali ukubona ngiphanda kaje Ubekisa kwetafuleni Ubekisa kwetafuleni Sanibonani bafethu, and this is your boy Okatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kamfele Motsiba aka Mr. Cool himself. Intwana semakhonji la kulo motsotsi la kujiya khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Ntariana bafethu. Welcome to Ikasile Vukile bafethu at Mbuzi Gang Studios bafethu. Mbuzi Gang is not just a studio, it's a record label also. So if you're an artist and you wanna be part of the movement, make sure you follow Mbuzi Gang there. They're out there with song speeds behind the camera. And also sushi malushi lushi. Ngapa Ntariana ngiyalazi itaba bafethu. So today's topic is all about men's health bafethu. The most important thing that you have to talk about is all the men's health. Mina nomkhozi wami lana, we gonna have a conversation as a machita where we talk about men's health. We talk about things we face out. Don't forget to sleep at Premier Lifestyle Guest House at Makura Drive, and make sure you visit Last Street Car Wash at Makura Drive. So other than that, Sushi is my new co-host. Enzo isikhathi eside. I know people love him. Sushi, ngicela ubashange intro yakho mkhozi wami. Yeah, oh yebo, thank you Mpilo, thank you Mali, Soweto, Kasilivukile. Don't forget to like and subscribe lapho, comment and share so the channel can grow. Yabo, yeah, sebathi basho ukuthi nayi manje angisacashi sengivosho Kasilivukile, going to unpack real and authentic and unfiltered stories. Yes. Lezo usithola lana mawungena Wi-Fi ucela iphina next door. Now. Or a library or a square. Yeah, the library, the school lapha eNandosi yabo. Yeah, izinto akuyanashilo. It's all mental health man yabo. Yeah. So sibonile ukuthi phakathi kweviki man kwenzakala into Yeah. engajabulisi. Not even part kweviki, through lama months akuwo and asikaqedi nonyaka. Yabo, cause it's something esisaba ukukhuluma ngayo man ezamajita. Yabo. Yeah, me personally. Yabo. Yeah, so yeah. So man, mental health man ezamajita. Sometimes ma we out ukhuluma nge-mental health kuba ngathi weak. Yeah. Kuba ngathi uswaki. Kuba ngathi enteke ukuthi hayi le ndoda ayina-backbone le esaba ukungenelela. Yabo. And most of the time samajita mfethu sibisa izinto ezibhaya ngoba yazi ma we out your existence nje, the odds are already against you. Yabo, mawucala uyi-out nje, yabo, mawucala uyi-out angizokushayela enye i-typical example ukuthi ukuba i-out ama-odds against wena, ayikho i-out eyaziyo-ke yabamba ikhathi lesasa. Ayikho. I-out unless mayibhulishwe abantu endlini. ngeke ulibambe ikhathi lesasa ngomthetho. Ya ungalibamba nje ngokuthi uyalwela, mara umthetho nje awulikhiphi ijozi lokuthi i-out ingabamba ikhathi lesasa. Yabona, ezi-out meant ukuthi kumele uphande. Understand? That's why I say ukuthi 95% of guys in prison, guys smoking drugs, understand, are social ills and depression. Yeah. And coming where you come from, ngeke udlalise ukuthi topic i-depression thina siyazi. Ucala ukhuluma nge-depression week. Yeah, sithi hayi into ezabelungu leyo, into zethu. Yeah, i-disease yamangama. Yabo, we are going to tap back entweni Nembuzi Gang izwela. So tap back into esiyaziyo straight yabona. Yeah. Bongacabanga ukuthi uRicky angasithatha. Mfethu. Bongacabanga ukuthi umkhozi khona ubani lo vayile Sandawana. Jaden Adams angasithatha. Khuluma ngabantu aba-prominent. Mfethu bongacabanga le case mele ka AKA ukuthi uyamade ijump. Because sekuphume ne-24 hours footage. Apparently basa-investigate more. Like Sushi, sorry ukungena emlomeni, ne? But I want this to ukuthi start whereby wonke umuntu ezo-understand. Yabo? Yeah. Because mental health comes in a lot of ways. Ne?
Kunabantu bane-mental health because of iy'nsiza. Kunabantu abane-mental health because of i-pressure. Kunabantu abane-mental health because abasipani. Kunabantu abane-mental health because amasiko awahlangani. So let's start here. This is a break. Let's talk about family bafethu. Ivali le-family as amajita. Ivali le-family bafethu. Yazi Let's start there. Family, where everything starts, where you think these people got my back. When you're in a drastic situation, or where you need people to talk to, you don't have anyone to talk to. I once asked enye intwana ukuthi yeboyzini, makungayenzeka namhlanje bathi wena nemali yakho niluza isipani, awunamali yerent, awunagawula, uzofonela bani? Bathula so. yabo. But sithi sine-family. So let's start there. Let's start about family matters. Yazi mfana, Ntariyana mfana, ngifuna kunenye iseyini izokubonisa ukuthi mayi-out kuyanyiwa for wena automatically. Kunenye iseyini bathi indoda mazibona. Abakazi bathi umfazi mazibona. Indoda mazibona. Uyabona? Automatically mawuyi-out, mawucala uvuka, kumele ubangene. Ayikhenye. Akunakurelax, akunokuthi uzobamba umoya, uyabona? Mina mfethu, living in the age of social media, angikaze ngahlangana ne-video ku-social media bachikimeli ukuthi uhleli la endlini awusebenzi. Wonke lamavidiyo amajita, iy'ntanga zakho zisestradeni ziyatshontsha. Igcina selidela nala ukuthi mfethu amafamily wethu sewapromota nokutshontsha. Uyabona? Nokuthi mfethu ungayenza ezinye izinto eziphume endleleni. Mina mfethu angikaze ngazwa bathi kunensize ethwele, ngikhumbuzeni. Abheka makungathi kunensize ezithiyo ozaziyo ezithwele, abheka ngakubhayela i-voucher yeklipa lapho kuma-comment. Indaba ngifuna ukubasho bazosibophisa. Yabona, kulelinye isister vele. Yabona, kunamanye ama-sister asifuni ukubambe nje, mara bona bayazazi. Mara yibo kuphela, yabona. Sengikhuluma nje nga-normal lifestyle, unontobeko lo bekafeyila i-English, lo sikhule naye bekangaphenduli eklasini, uthi uthwele manje. Akekho. Kuthiwana kufeyisa amajita, ukubonisa ukuthi ama-odds wamajita namantombazana awafani. And ayikho i-out le bangathi bake bayishada ngoba i-smart yini. Hayi, ngeke wena bakushade ngoba u-smart. Intariyana izinja ama-podcast akwazi uku-editha ngemishado. Angeke, and iyalahlisa le nto because umfazi uyakwazi ukulala kini, mara wena angeke ukwazi ukulala kabo umfazi ungamlukuli. Uyayibona lezi zinto nyene lezi. Uyayibona ukuthi yonke into enomfana inemali phakathi. Yabo. But then mina mfethu ngisakhala ngama-family members mfethu. Family members, bomalume, bomamkhulu, bogogo. As a youth, siyakhala. You are turning us into animals because of comparison. Ungikhompera nomntanakho, bona beef nomamami nobabami. Ukhiphela yonke lento le phezu kwami. Abanye nize nihamba ney'nyanga ukuthi zivaleleke thina into ezithi zingaphumeleli. You know how much of a pain eniyikhosa ebantwaneni babantu bamnyama? Umbone umntana lenga entambweni, knowing you are the cause, knowing ukuthi unesandla salento ayenzayo. Dog, yazi Sushi, I don't wanna lie, as amajita, especially kuma-family members, we are facing a lot. And we can't talk about it because talking about it ngicabanga ukuthi kushuthi uzongilaha. Yabo, mangizokhuluma ngithi angithandi neweni engiphatha ngakhona, ngithi bazothini? So uyadelela. Uyangi-understand? So mangathandi ukuphatha ngakhona, iy'ntanga zakho zingaphandle, mhlawumbe ufuna ihontshe uqhubeke nempilo. Uyangi-understand? And uyolifuna kanjani ihontshe while ungasipani? Ama-hotman wakho Sushi, you do have ama-hotman agrand. But because of Sushi, they won't do anything for you. The only time they'll do something for you is when you are dead. Khanya bazo-contribute ukuthi nale ntwana lethu le-grand maybe Uyangi-understand? yabo, yazi Ntariyana uringa enye into mfethu mawukhuluma ngama-hotman. Nginawo mina ama-hotman agrand.
yabona? Nokuthi manelithi noma or kanti yabona? And ngizothi ngizohlala ngiyireyisa lento. Izinto zenu akusizinto zami. Yabo? Yabona? Nawami amaplani mara iy'nhlanhla zabantu asifani yabona? Ngikhulume ngama-ankeli nani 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 yabona? Ukukhuleni kwethu o-late lami belingalingani ne-ankeli labo ne-auntie zalami. I-ankeli lami belibene lakhe lathola isibani lathesha. Hence iy'nyosi zakhe zizongidlula mina. Yabo? If sonke sama-family member basinika i-head start efanayo, nayi opportunity vaya niyigcina. Kumele sonke sigrande lokho. I-olate lami mina maybe azange libe ne-chance yokuthi mara intwana yami yazi into yakhe ingaba nobu-tertiary-nyana, uNSFAS angaqhubeka ama-varsity nani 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 nani. Akekho umuntu ongasifuni izinto ezigrande. Yabona? Mara sigcina sesiphanda kanje ngoba ama-odds against wena. Yabona? Ithi ngikhele example uNtariyana. Mabathi uNtariyana ukanje, Ntandani, uye varsity powami. Varsity has its own cost. Kumele ugqoke akuna-uniform ngeke usifihle ngama-grey trousers. Kumele ugqoke and hhayi sithi uyela ukuyoswenka la. Kumele ugqoke, kumele kube nama-laptop, kumele ube ne-smartphone nyana, kumele ugibele, kumele wenzeni, kumele ube ne-toilet yabo. Sikhuluma ngama-basic yabona? Yabona ukuthi uma uyintandane ntanga esigela mabathi intanga kufunakala i-laptop. Mawusukumisa leyo phone yakho enga-charge uyofonela bani? Uyofonela bani? Uyohlupha bani? Ngoba zobe sohlupha umamncane wakho uzokutshela lo mntwana kaSonto uyahlupha. Sosaba nokufona, soyisicefe. Ilidela kuphi? Esikoleni wuwe, sothini isizwe. Soshaya amafoni wabantu esikoleni. So uyaheleza yabona ukuthi imbalance yokugeleza, nokuphanda, nokusiprovidela akusabhalansi, akusafani. And yazi into engimangaza, yazi umuntu uzothini? Hhayi musi nathi sikhule sihlupheka endaweni. Ningakhompeli isikhathi sakudala nesamanje. You-understand? Isikhathi samanje sine-pressure ebhaya. Manje kune-pressure ebhaya that's why abantu bakhomitha ama-suicide benemali. Manje kuyanyiwa yabona? Phela ngitshele ikhapuli le uyaziyo lesikwazi ukuyibheka ukuthi banabo ma-30 years badrobile kule generation. Singabala abo-Zix bantwini. Uyi-one singabala yena uyi-one uZix kuphela. Nale kunalenye vele be-act bekipresenta ku-UTV like masiyi-generation yethu. But then ithi ngiyifake inyana ku-advert bafethu. Don't forget to like, subscribe, leave your comment down below. Soweto Siketo. Make sure you pull up to Premier Lifestyle Guest House bafethu. Today's topic is mental health and we're trying to make it seem so wonke umuntu azoba mentally stable. So you see ukuthi you are not alone. Now you are facing what you are facing. We just don't speak about it. But now asikhulumeni isizwe siyaphela. So bosasho mkhosi. Yabona mfana, i-generation yakudala nale yalo asifani. Cost of living asifani. Mentality no phela i-Gucci kuqala bekumele ugibelele iteksi. I-Gucci noma ungena ku-TikTok uhlangabezana nayo. Ungena ku-TikTok uhlangana nedanki majobelo futhi manje i-Porsche kaningi. Sekuyi-pressure already. I-social media yanoyi-pressure yabo. So yabona ukuthi mawucala uhlangana nama-Gucci uyawafuna. Akekho ongawafuni ama-Gucci noma ungathi wena awafuni uzithathela impilo esimple awukakabi nemali. Mawucala uba nemali ama-Gucci uyowafuna yabo. Yinto le ecala yenzani? Yinto sokuqala uhlangana nama-page kuma-social media ubone umuntu sokuglorify i-crime ukuthi amadoda maniphuma nejozi ngicela ningithatheni. You-understand? That on its own it reached a depressive state kumuntu ukuthi aze afike la. Yabona? Akekho umuntu ofuna ukusiphila, umuntu ofuna ukutshontsha. Akekho umuntu okhula athi yena ufuna ukutshontsha. Yalazi ijele. Yabo. So izintonyana like ezinjalo ama-age esikhulele kuwo awafani. And angeke afani. Ama-pressures wakhona awafani. Yabona? That's why kudala bebakutshela ukuthi mawucala ubuza umamncane wakho kudala uzokutshela la elokishini besiney'klevanyana ezinhle. Mina ngikhulele e-Deep Kloof, wonke umuntu e-Deep Kloof uyatshontsha. Hayi manje sekuyifashion. Seze bayibiza amajobela. Uyabona? Seze bayibiza sezinamagaba nama-rankings. Like wonke e-Deep Kloof
ayikho i-topic esigele, ayikho. Tariyana makashaye i-positivity ngama-podcast, Tariyana uyafosta mfana uyoba grand kudala. Kudala wayengakhulumi ngezinto ezikanje nakanje. Tariyana mfana uyoba grand kudala, yabona. Things ekumele siringe ngazo asiringi ngazo, yabona. Kasalivukilele. Yabona. No, masingafaki insize ethwekhayo la, ama-views ayakhuphuka. Siyalila. Yabo. So izintonyana like ezibhaya asidili ne-root cause, izinto abantu bazikha phezulu. Yabo. Yini impethu esenza ukuthi no stonke? Nami ngiyazibala la. Yeah. Yabo. Yini into engenza ukuthi ngibheme ama-drugs? Yes. Yabo. Lama-root cause mfethu bengihlala ngiyi-one. Yazi nginokuremenisa ngiyi-one, ngihleli ngiyi-one. Ngithi kahle kahle yini impethu ebengibhemisa ama-drugs? Kahle kahle ngicabanga kusukuphapha. Yeah. Namafakasi ara impolo. Sharp. Akhona la. Yabona. Nokusikhuphula ukuthi ngiluze u-late lami ngina-10. Lento lento angiyahitha mfethu. Yabona. Ngacala entanga ngiyayifila ipeni makuqala kuba yi-Mother's Day bathi yo ntanga abantu baphosta o-late labo. Eish, mina ngisana nesithombe so-late lami. Nanginaso Sesibhleri. mangifuna isithombe so-late lami ngiya kwenye i-album ngishuta ngefoni ngishuta isithombe. Ngenza isithombe esithombeni. Yabo. So, yabo mina ngabo-Mother's Day ngiphosta abo-Drake. Yabona no. Yabona ukuthi mental health yami ukuthi iya-deteriorate ngezinye indlela ngoba mina kunala ngisakha khona i-motivation. Mina ngi-time ngi-o-late yilapho. Kumele mina ntanga ngizicharge ngi-power bank yami ntanga. I-roll on mic alime kanje. Ibheke wena. Ibhekane nami. Akekho omunye umuntu and sithi mfethu ama-families wethu they know what we are doing. Yabo. But the family structure bafethu, black people, can we fix our family structures? Ayisekelani ukumonelana, ayisekelani ukukhomperana, yekelani amakwala akudala kube ne-peace. The more we have peace is the more sizoba nama-leader agrand. Bheka manje kunomuntu osemaseleni, but then ngabe kunentwana eyi-one eniyisapotile, yaba yi-lawyer, ngabe ngikhiphi nama-fees we-lawyer. Ngabe kune-lawyer ejardini, you-understand? So let's talk about social anxieties here, because le nto bayibizani, angesiqeda ukukhuluma ngamagushi, bayibiza ukukhala. Mara ubuye ubheke ne ikanje le. Kunama-podcast amaningi manje. It's because abantu abasebenzi and ama-family awabasapoti. So babona ukuthi benzeni, bavula ama-podcast, angisho. Kuney'gebengu eziningi manje because abantu abasebenzi, abantu abanama-family support. So babukela kubani? Kule Grootman lasestradeni. Babukela ku-speech. Babukela ku-speech, you understand? Coming to that bafethu, disclaimer. Coming to that, yabona alleged yakhe ku-speech ukuthi babukela alleged but obvious Grootman induku yayishaya. So bafethu mina ngifuna silungise le gama. Ekhaya akusanama-Grootman. Awekho ama-Grootman. Ngifuna ukubathi bafethu ithi ngitshele le gama Grootman yini. Ukutshela i-Grootman yini thina esazi ama-Grootman esiwashonile. Bekungeke kube nomntana waseKasi ozovaya ngenyawo kunama-Grootman eKasi. If kunomntana waseKasi ontswembu ngebhola, ama-Grootman bewazoyenza sure ukuthi amisa Pirates or Chiefs or azombhayela ama-soccer boots. Yabona ngabe bekunama-Grootman eKasi antswembu, ngabe le podcast le khona yaseKasi ngabe ama-Grootman ayidonate-ele eBhayi. Hhayi ukuthi sithi bayasi-owa. So yekani ukuthi sinibize ama-Grootman because nigqoka amagusha then nitshontsha amantombazane. I-Grootman lelo gama mfana liyasetshenzelwa. Akuthi igama elikho esihlahleni sama-apula, maybe esihlahleni samabhanana. Wena ufuna sikubize Grootman because manje uhamba nge-Porsche, ushaya igusha. Uke wayenzela eyiphi ifamily eke yathi kungaseyakini, eke yalala idlile because of wena Grootman. Asasekhona ama-Grootman for wena. Or kunama-breaker. Lamademo. Ama-Grootman aselokishini amademo. Ama-Grootman aselokishini ahlanya ngathi. Yabona. Ukubona ukuthi ama-Grootman aselokishini ahlanya ngathi. Ama-Grootman aselokishini abamba iy'nsayeza zethu. Cabanga. Ama-Grootman aselokishini abamba iy'nsayeza zethu. Ama-Grootman aselokishini ajayiva la sijayiva khona. Cabanga. Yabo. Ama-Grootman aselokishini aphuza amalini. Yeah. Ama-Grootman aselokishini aphuza amalini. Yeah. Mina bengazi ukuthi ama-Grootman awabhemi ma-drugs. Ama-Grootman ayasineya no.
futhi manje lisipanayo elihamba ngekara liyasinika amadrada yabo. So mawuthi ngibhekele kuyo futhi manje ngokuhlonipha engihloniphana. Ngihlonipha idraki. Ijaki. Yabo, ngihlonipha futhi manje eli-text email yami. Kusho ukuthi mina nawe siyafana, i-taste yethu iyafana, i-difference yami mina nawe balance kuphela. In the age. Uyabona? So kwezinye izinto i-respect iya-earn-wa. Ayithengwa i-respect yabona. Mina la ngikhulela khona la ngihlala khona ama-40 awekho. Nami mfana angifuni ukukhuluma amanga, akusala ama-40 bafethu, gcwele intanga zethu. La mina ngihlala khona mina ama-40 awekho. Mina la ngikhulela khona ngiceda boma-10 years ngingaboni umuntu agadile. Mfethu. La mina ngihlala khona mina. Tende yomngcwabo kuphela. And Suchi, coming to nalamathwasana wembombayi. And coming to think of ne, we can analyze someone who's smart. You understand? Yeah. Yes, maqedile ama-40 athini. Ucabanga ukuthi lobu clever bakho uzophelelaphi? Khona abashoyo manje ama-40 abanezinto. Lo uzobona uzophelelaphi ngale podcast nyana yakhe. The same podcast yokuthi umntana wakho uzoyimamela izomtshintsha i-mentality. Uthi uzobona ukuthi uzophelelaphi ngale podcast nyana yakhe. Mfethu ama-40 afile. That's why manje uthola intwana ezibhaya she's into crime. Because imedia yakhe incanywe lela 40 egcwele igudi. Uyabona ukuthi that's still mental health. Yazi Ndariana, ngicabanga nenye into. Ngike ngabuza into. Yabo, uzobheka ngiyacaba yabo. Ngayibuza ngathi intanga enhle, why mina ngifrustana yabo. Wathi kimi, ayi lezi ntanga lezi bengidola nazo zi-slow. Ngithi slow ngani? Ngithi le nhle kulebo shana yenzani? Leya ntanga iyaspana. Yabo kuyathesha, hayi nehontshe yayo. Alright, ayi sharp. Mina ngenza wena ntanga wena fast ngicocela ngezinye iy'tori. Bani la bekakhipha ifoni kanje. 7 July ngatshontsha amakhathi wabantu ngathepa. Imali efake, ama-e-wallet, ama-SMS, ngene ema-eventini mahhala. Yabona ukuthi kunobu-short sighted nyana. Yeah. Ya ubu-short sighted bukhona. Uyabona no? Yeah. Yonke insayza nunda. Ayifune ukusipana. Ifuna ukushaya clever. Ufuna ukuthengisa into yokuhlala. Yeah. Get rich quick scheme leyo-ke. Yeah. Ufuna ukushaya tsotsi. Kodwa ufuna ukuthengisa into yokuhlala. Mfana. Lezi ezama-qualification azibamela kancane. Mfana. Isigela, amabhegi, ngikutshela ukuthi nathi ekasi sithi lezi ezigelezayo ibhanga mase sihleli kahle. Yeah. Sithi awungasitsheli ngale. Yabona lezi ezisebenzayo siboleka imali yokugibela kithi abantu abasinayo. Mfethu nathi sihleli siyosishuta kale siyibhari kubanye abantu. Yabo. Yazi ukuthi isikhathi sabo kade bahlele esofeni lana yikho into abayenzayo. Ya labantu laba, hayi leyo sushi le, wena sushi sobalekela ijozi, wena sobhizi ngama-mic. Usafuna isingenelele sobhizi ngama-mic. So yasihla. Mina nyabola, mina ngiboshwe isikhathi eside. Uzweli. Mina ngikhathele. Manginomtariyana angitext uyangiseva mina ukuba yingiseyivekile. Serious. Ngeke sengigibele esinye isitimela manje sekwama-bail, ama-OTT, ama-voucher, i-55, i-Volarek, ama-4Sly, ivinki vonko. Well, so bafethu, don't forget to like and subscribe. Ngiyanicela bafethu, please subscribe on the channel. If wena ke uzibona ngathi uHotman or uyisisteri eli-grand, just click usubscribe noma ungakhiphanga imali. Just click the subscribe button bafethu, because isikhathi silivukile. It's all authentic stories bafethu, iy'tori zasekazi ezi-affecta nabantu bakini. Intwana yakho ijunkie manje uma ungayihlalisa phansi uyibuze ukuthi why ubhema, ngingakutshela esinye isitori ungakhala. Kunabantu abasemaseleni manje bebacabanga ukuthi family got my back. Makafika e-court mama kabheke emuva akunalomuntu oyi-1 wakubo. Uyangi-understand into engiyishoyo? Bengise-off no. Enye awuthi bayibuza ukuthi izobheyilwa ubani, nathi akazi. Yazi ibuhlungu kanjani la ngesibali, bambuza uzobheyilwa ubani, athi akazi. So le ntwana lezi ama-2000 manje, ama-2000 ayatshontsha manje, angithi kuyastensa. Izinto no. And manje mayi-cherry ungatholi nawe estensayo. Mfethu usele. Mawungahambi nama-trends mfethu usele. That's mental health vehicle. Kunentwana engana-stand sushi.
pressure. That's mental health. Kumele ayenzani? Kumele atshontshe ikara sejaridini. Enhle yazi mfana yazi mfana ngihlala ngisho ngithi ilokishini li-toxic. Yabo, akunakuthula elokishini. Yabo, i-peace of mind elokishini ayikho. Yabo. Sad story yazi mangihlangana nawe no. Ngihlangana nenye intwana phethe ibhegi lekhefu yabo. Ukuthi uzozwa mfethu kwakho mfethu namabhuku wakho mfethu. Hlangana naye ntanga uphethe ibhegi lekhefu yabo. Ngithi kuye ntanga jayele ngilekuhamba nathi mani ngifuna ukuthuthisa omunye umuntu ngapha. Sengiyastoka ngiyabhayisa. Mangithi ngiyabheka la ntanga ngiyabona wena ntanga usoft. Ukuthi olidla lakho ntanga lisipane hair ukuthi wena ntanga ungafuna ukuyotshontsha ubhayisa ama-drugs. Mawuthi uyothuthisa umuntu ukuthi ubulalisa isister lami ntanga. Ngezinye iy'ndlela ntanga yabona. It goes back to the fact yokuthi abantu ba-subscribe. Yabo. Le channel le ntanga ikhipha authentic stories yabo. Le channel le kwazile ukulethela i-recovery early. Efana nami. Yes. Mina ngizonitshela amaqiniso. Yes. Yabona ukuthi isihloko sama-drugs. Yabona. Because ama-drugs sithutshansi uyabhema ya-overdose uyabhora uyatshontsha usitshontshela ukubhema uyaboshwa ubhadalelwa okwani nje ngoba uhetha abantu xa selivukile mfethu linentariyana khona ukwenzani. There are educations coming from here. Lezi uku-editha e-studio abantu abaculayo. Yabona ukuthi uma-subscribe-a iyo gain ezinye izinto gain-a ngamanye ama-opportunity kuwukuthi no ongeke uwathole kwezinye iy'ndawo bekumele uwahafele lama-opportunity. Yabo. So staying tuned ku-channel mfethu is educational. Yabo. It's educational ukuba yabo. And sikhuluma ngenye i-topic i-mental health ukuthi abanye abantu ababhaya baye balekele. Thought nafandari yabo. Goes back to ukuthi ama-2001 i-dance, ama-trend, Ama-wax, ama-sets yabona, ama-tattoo ubone umuntu sekashaya i-tattoo ebusweni. You are not employable mawenze kanjalo. Sozimoshile. Ngoba nathi yafika angithi bengiku-happy mode ngalesi khathi ngibhema ama-drugs ngenzani. No, reality is catching up with me. Sengine-criminal record. Kunala ngeke ngikhona uku-apply khona. Mfethu namanje amaphoyisa uma angakubamba bazokubuza ukuthi uyahamba. Mina ntanga ngifila ngathi ngingashaya ne-affidavit of uku-certify-a online mangingena e-police station angishawa omunye umoya obandayo. Ukwenza enye into nje e-simple yabo. Ukuthi yakubonisa ukuthi other social pressures are temporary fun and lifetime of suffering. Ama-drugs ngiwayeke 5 years ago mara i-criminal record yakhona iwaya. Isakhonsa namanje. Yabona, yizinto ezibuya manje zingidiprese ngikhohlwe ukuthi lama-choices lawa ayangenzeka umnandi. Kuphilile mina. Sekumele ngi-apply. Uyabona ukuthi noma ngingaboshelwa i-drinking and driving no ngangena ngashaya ipiyano kuzovela leza zinto zakudala. And ziyabala. Ziyabala. Futhi niyayithanda lento oyenzayo. Yabo. So social pressures no angakufaki. Le era ye-stance iyophuma. Kwangenenye. Le era yobukhothana ingenile mfethu abantwana bapreka. Abanye batreka, abanye babhema. Babhema batreka yenye into. Mara iy'khothane zonke bafethu ziyabhema. Abantu baboshiwe. Uyabo? Iphelile manje i-trend yobukhothane. Bakusele ibhemane. Phela abantu ababhemayo most yabo yibheka iy'khothane. Indlulile leya trend. Wena ufuna i-stance songenela idanki Majobela sotshontsha ipholo akubambe nepholo danki 20 years. Una-20 years. Una-20 uyophuma una-40. danki 20 years. Uyazi ukuthi ulili lakho ntanga alifani. Story 350, story amawashini. Mawuthi ipele 6 hour ntanga uthi iphumaphi. Wabona ukuthi manje so-depressed ulili ntanga. Namanye ama-social pressures angekho.
yabo. Amanye ama-depression phela thina siyazenzela, yabo. Ngeke ngazi ukuthi impela yanamhlanje ngikhula ngina u-lady, ngangikhuliswa umagogo, bengifuna ukukhomba umagogo esipiti. Imali kagogo yesasa bekuyi-1.8 ngifuna ngigibele ikhambi lale 1.8 ayenzisele. Ngibhekele 1 billion ngisho bayagibela uyasala ngeklipha kumele agibele ngapha emelulu. Yabona manje ezinye izinto ngapha yigela, ngapha yini yabona. Amanye ama-depression impela yami mfethu yithi namapressure wasestradeni. Yabo. Yabona umuntu mawungazicaba. But Sushi, ngiya-understand-a yithi nama-pressure asestradeni ne. The family structure. If we had a solid family structure, bowungeke uthathe ama-decision wabantu basestradeni. Uthatha ama-decision wabantu basestradeni because abantu aba-supportive are those bros who are selling drugs there. Yibo abakubhiliva kuwe. Ile outlet etshontshe imoto le yiyo ebhiliva kuwe. So uma unenkinga, the first person omcabangayo ucabanga yena. Bese yaza kutsheleni, ntwana yami, ithi ungifake errawundini kayi-1. Uzobuya sonama-camera unani nani. Ayazi mfana mtakana yabo noma ukhuluma ngefamily. And ifamily yasibulale and I understand. Mina mfana yazi mfana ayikabi mfana yabona indaba ye-family for mina ethatha i-subject and mina angiyilandeleli kabhaya yabo. Ngoba mina ifamily yami ngitariyana ngoba uyongifunela izinto yeah. Yabona. Mangingacala ngangena endlini ngathi mfana, mani ngifuna ukucala kuma-podcast nyana ngifuna ama-camera. Iyo. Wawusale batla msebenzi. And loyo muntu okutshelayo naye akasebenzi. Lo muntu loyo phela ukuyofuna umsebenzi inyoko, ukwenza i-C_V inyoko. Mabathi i-interview ukugibela inyoko, uthole umsebenzi. Ya bakutshele bathi interview kusasa. Ungene endlini ubatshele ntanga bayangicela ngapha into yami inobugandisi kunobu-double transport. Ntanga bakutshele ukuthi umamakho phela ngalesi sikhathi ashona akashiyanga mali. UNkulunkulu uzosifunana ney'mali la ndoda ukuthi ziphumephi. Ukulindela kuphi? Ngcono ntanga ngiyosilila. Ukuthi ngikhone ukuthola imali yokuthi ngimariyele. Yeah. Yabo. Ukuthi ngikhone ukuthola imali yokuthi ngiye kulama-interview ukuthi ngikhone ukuthola imali yokuthi kumele ngithengele amakhamera. Ukuthi sometimes unokuspina uthi uspinela into e-right. Uphaka. Yabo. Nami nginokuphuma ngithi ayazi ntanga no ngispinela ukuthi at the end of the day ntanga I'm doing the wrong things for the right reason. And you're doing the wrong things for the right reasons, but somebody's suffering for reasons. Khona umuntu okhalayo ngathi. Wena ujabulile. Yeah. Lama-weave lawa nawagcoka bayakhala amangamla. Iy'moto zamangamla ziyalahleka. Singena ngama-window, amavoso. Yabo. Nokunibuyela ngama-perfume wabo-Van der Merwe kwele esibhedlela. Yabo. Van der Merwe. Yeah, mina ngeke ngikutshela amaciniso, ngeke ngikutshela amanga. Le phone le engiyiphathayo mfethu itshontshiwe. Itshontshiwe? Awuthi yakhona ngiyitshontshiwe. I-mail yami ivane stolen, i-mail yami. 90% yamajita lawa engiwaziyo emakuba kunama-box wamafoni ngihamba ngiyitowulela. Yeah vele abantu bama-iPhone kude benijula ngizwa bathi nibhampile. Yabo. So nangu no-cameraman wami sitolele. Ezinye izinto makukanje mfethu gcina sesiyaziglorify lezi zinto ngoba yinto esiphisayo. Vari. Yabona. At the end of the day umuntu makangatshontshi nami mangayenzi iy'tayela zami ningangibuza ukuthi iy'tayela zami mangayenzi nami iy'tayela zami ngeke ngidle. Yeah, ivari. And manje mina ngikhulela kwenye into esivele nama-pressure wami. Yabona. Bayanyiwa. Ngikhulela phela mina ngikhulela hard ngikhulela ngabo Mesibukeni yini lamakasi ama-Everton. Ngihlakeng amakahiso hhayi. Khulele Diepkloof, South Western Township. Ibote welcome to Soweto like Aslan. SiseJozi. Yanyiwa la amanye ama-pressure yanyiwa la. So Sushi, talking about the pressure ne. Sisekhathi eline-pressure ne. Before sizokhuluma ngabantu aba-commit suicide. What keeps us, let me say, what keeps you from not committing suicide? And what keeps you from not committing suicide? Mina ne-suicide into engingayicabanga nje mina.
net ukuthi amajita abhaya yo. net ukuthi ngisaba ukuzibulala, ngiyasaba ukuzibulala mabangathi i-suicide ngithole omunye umuntu ozongibulala sakhe ukuthi angangibulala, angeke kudala ngasikhipha ngizwe. Ngiyasaba mina ukuzibulala yabo. Bhalana nama-suicide note ukuthi ndoda ngiyaphazamiseka anginadatha ngiyabona no ngikoloda abantu uyabona. Ngiyasaba ukuzibulala yabo, but the thought has came many times. Ufuna ukuzibulala kanjani? Ngike ngafuna ukuzibulala mara anginamaplani yabona. Ngike ngasikhuphula ngathi yo ngiyasikhuphula ukuthi ngiphethe la slipper. Ngilenye ethenga amaphilisi ukuthi ngigwile. Ngithatha le khipha leli ngilambile. Ngifuna ukuzibulala ngilambile ukuthi ngiqale kuqala. Wayipha kudliwa ezulwini. Ntanga waliphangile nya downtown kwelinye ikhutubani yabo. Yeah, suicide for me has came many times. And for many gents bafethu nani ababukele ukuthi uyazi khona umuntu ohleli nemeli yakhe akakaze ayitshele imeli yakhe ukuthi I once had suicidal thoughts. Siyazi majita. Or even now. Usafenayo. Yeah, like even now mfethu yazi ntanga unokushayelwa usisteri round. Unokushayelwa usisteri round ntanga ugayo usisteri gawulo lakho ume ngaphandle. Usisteri ngathi cha mina ngimnandi. Ume ngaphandle. Shawe elinye ipreja ntanga. Yazi impilo yazi makampilo yazi. Abantwana basekhaya siyasacrifice sometimes kibo kune-appreciate. Besengasichithela after bafethu. Bakuchithela ngenye ipari weldela amageti ibondle ipari leyabona came in many forms ukuthi ngalesi sikhathi mina ngibhema ama-drugs but sometimes you just overdo. Yabo because of ama-pressure yabona isitshela ukuthi maybe le mpilo lento engiyibhalele yabo. Yeah, kusho ukuthi le nto engiyibanga bekumele ngiphile kahle yabo. Kodwa ayisho ukuthi inhleko ingizanga bekumele kahle kahle bekumele ngibheme. Kusho ukuthi maybe ngizanga ithema lami libonile ukuthi le ntwana le kuzoba yi-flop that's why kumele ngingabi present yabona ngezinye iy'ndlela yabo. So suicide will forever be a visitor empilweni yomjita. Yeah, will forever be a constant tenant empilweni yomjita. Nani besiza sinikhohlwa no. Yabo. Abosister mfethu yazi ama-gender roles sometimes usister makawuze ubuhlungu yakhona ukukhala. Yeah, wena mawumjita angeke ukhala. Awuthi ngingena kuwe ngoja ngizokhala. Bese ungakhali. Ngiyavuma nje azindaba ngiyangena la kwentaranya nomthuko uyakhala. Nayi swati. Ulilanga awukhaliswa into encane so. Incane kuwe. Kanti intariyana ntanga into engathi ndanga ukhaliswa ila makenera wakhe. Sayabo. So wasikayankaza ne. Yeah, mina ngifuna ukuthi manje intariyana. Yeah, yabo. So ezinye izinto mfethu and yazi makukhuluma ngokubhema. Lathi chef Rosiwe then. Nayo uyagowa. Uyagowa. Fika fast never. Mawukhuluma ntariyana ngokubhema mfethu there are many people who are going through izinto ezibhaya ine-depressive state ukuthi they lean onto substance. Yeah, ababhaya obaziyo nawunokumbona ukuthi lo ne-substance abuse nyana behavior lo. Yabo. Abantu ababhaya bayabhema, babhemela mthangana, bafuna ukusuppressa leya. Ngoba umuntu usaba ukuzibulala yabona, ubona ukuthi nanti angazi ngcono ngizibulale enhle ngezinye indlela, nginame izinto zami yabo. And there's one thing esingayikhulumi yabo. Imali, i-lifestyle, insiza, isidwadlo, they don't numb whatever you're going through directly. Yabo. It's just a face, talk smart, put utshwala, phumele insiza, spending euro. But at the end of the day masohleliwa lento leyo yabuya. Yabo. Kunenye into mina ngihlala ngizibuza yona tot nanoni yazibuza. uRicky usibonisa aqeda ukuthengisa lapha kanjani? No, there was a podcast where Ricky was saying big Slick one lie. He was saying we must stop misleading these kids. You understand?
don't see me nge-G-Wagon, see me nge-Ferrari and you wanna be u-Riky Ricky. U-Riky Ricky lezinto lezi uzi-own-a ngama-debts, I can't sleep at night because ngiyakolota. Wena angeke ngikutshele ukuthi ngiyakolota. Wena ubona leyo Ferrari uba naleyo pressure yokufuna leyo Ferrari leyo, you understand? Then you end up doing wrong things, you understand? So coming to that mfethu, asivele sidayivele kuyo. Ngikutshele nami, me, myself and I once had ama-suicidal thoughts. Angazi ukuthi it's a demon that awukazwaba nawo wena Shakes? Awuthembi? Awukazwaba nawo ama-suicidal thoughts? Hayi lo shayela i-Viceroy ayi-one vele angeke. Awukaze wafuna ukuzibulala? No, uzibulale 6, hhayi ukuthi uzibulale ebuhlanga. Awukazi? Kumele soft spot ndoda ngamandla wayo. Angithi i-Viceroy, yebo ushef ungaphuza i-Viceroy uyi-one wena. Yabona that's why ngiyacabanga ukuzibulala because mawafika endlini uyalokha. But then mafethu, nami I once had ama-suicidal thoughts. I don't think ukuthi like majority yabantu, shout out to everybody omanage ukulilwa lelo demon. And if awukalifesi lelo demon, maliza ungavumi because ngathi ngathi kune-gathering, kune-society efuna abantu abazibulalayo. Man mawufuna ukuzibulala reach out. Yeah. Umntakayani unokubeka ama-details wakho. Fonela umntakayani nicoce. Coce yabo bafethu, don't forget to like, subscribe, leave a comment down below ukuthi Soweto sikhethu bafethu. Reach out bafethu, asikhulumeni isizwe siyaphela bafethu. Ayikho lento leyo ukuthi indoda ifela ngaphakathi mfethu, indoda e-strong iyakhala, indoda e-weak ayikhali. Uney'gayi ezingakhi ezingaphakathi kwenhliziyo yakho? Unezinto ezingakhi eziphakathi kwenhliziyo yakho ozibhoxelile? Kunamanye ama-out mfethu drive i-Ferrari mara mangakucocela isitori sakho ungakhala. Khale naye phezu kwalokho. So let's talk about laba mfethu abanemali bese bayazibulala. Like bona umfethu ushaya igoli elihle kanjani mfethu wesesandawana mfethu. Aka-celebrate-anga noku-celebrate uvele avaya. So abantu bathi uzibulele because of magogo, uyasho mfethu angayenza because of magogo lady. Yeah, Or it's deeper than that. You just know that. Phela maybe umagogo bekuyiphila abantwana yabo. Masicala sibheke i-situation. Umagogo ushona umntwana akuphi, uyabona? Yeah, phela nami mangicala ngibheke ngiyi-one ngazibuza amatente umntwana umuntu odlala i-World Cup, akaku-down to grand, uqeda ukuwina i-cap, ngithola amabhonasi, phuma ihawu lokuthi manibuya ku-World Cup banigama amitha, yabo? Ukuthi Uncozi. unentsayeza, phela grand uhlala esibhujweni, uyabona? Mara kuye zonke lezi zinto lezi thina sesimenshinayo. Thina sezifunayo naye. Lezi bezingamcomforta. Kuye bekungasindaba ya-next. Yeah. Yabo? Ukuthi yena ubone kahle ukuthi zonke lezi zinto lezi azihlali kuleya void leyo yokuthi mani yazini intanga. Yiso sengigrand, yabona? Ngi-contemplated for the longest time. Maybe kunaboma veki bacabanga ukuzibulala mara he was procrastinating, coming with excuses. Mara khona la afike wathola i-breaking point. What the fuck it? Wathi mani yazini mntwana yazini, yabo? And thina masihleli kanje sizothini? Untanga uyiphi? Untanga why angayi kuma-counselling, ini yabona? Ey'cathulo zabantu angabongela. Awazi nokuthi zingakanani, awazi nokuthi ugcoka size bani, yabo? So it's man izwe man. Empanela isasiyela Yabona? Yazi ngavele bengibuya ePitori ngihamba ne-Outram mase ngingena etekisini savele sathula. Ngavele ngangena ey'cathulweni zakantanga ngadama akayazi intanga ziyanyiwa. Mawi-out intanga ziyanyiwa mfethu, yazi kuyanyiwa ntanga, yabona? And kunezinye izinto kuwukuthi no mina ngibuye ngacabanga ukuthi maybe yintsari. Yazi sometimes ngiyacabanga ukuthi insayeza kanti bekanamadimoni alwa nayo from kudala. Yeah, yazi Family. intariyana kunjani mangithi insayeza ne? Imili yakho mayingakuchitela wena, ngeke usitshele thina. Yeah. Ngoba awufuni sibe ngathi
le nsazwa le iyakujwayela, le nsazwa le phela mawusitshela ukuthi kumele kuyakuthintela sokubuza nobani. Usikhombela leyo yabo. Nami ngiphuma la mfethu, yazi mangikhuluma ngensayiza yabo ukuthi insayiza kuyayenzani. Ngeke ngiyikhohlwe le date yabona. It's part of healing mangihlangana 10 November 2025. Yabo. Yazi sometimes ngidanga ezinye izinto zoziclaim-a ngiyekuziclaim-a yabona. Ngathola ukuthi enhle usistere yabo. Manje ngiyabheka leya ntwana intwana ipari leya. Ipari leya ntwana. Ayipari leya ntwana mfethu. Ipari leya ntwana, ipari leya ntwana. Mayikhuluma nami ithi, ya Goodman, uyabona? Mara ngabona ngathi azi le nto le mina bekuyisitshela ukuthi intonyana. Ingikhawatshe to another extent yokuthi ngigcine sengiresenta insayiza. Uyabona no? And then ngigcine sengibona ngathi mina angikho enough wenhle ngathi mina Less of a man. uyabona khona ngiyabona ngigcina sengitshela usisitere ukuthi entweni kanti kumele ngikhuphule kuma-allowance, kumele ngenzeni, kumele maybe ngipeyite, kumele ngenze ziphi iy'tayela, yabo. And no, uyabona le nto le ngiphe into but ngingatshelanyana amadodanyana ukuthi yazi mani usisitere wenza ezinye izinto. Bathi zithi ukuthi hayi abazi labantu laba ngalezi zinto lezi zabo yabona. Mara le nto le engilimazile for a long time ukuthi ngaluza nama-weight. Ngayenzani yabona. And kumjida nawe out of 100%, 40% of your problems are female related. Yeah, whether you like it or not. Whether you like it or not, ayithi awuthenge na-problem yenzayo. Pressure yensayiza automatically mawumjida une-pressure yensayiza. Maybe insayiza zingekho etshwaleni ngeke sonke siphuze ama-plan. Sekuthiwa ama-estrophela. Ya ngeke no sonke sishiye ama-shot namachapachapa asinanto indaba nemoto ngaba iBenz igcwele akusiyithengi nokuyithenga. Eyiphi yawucheck-a bona sihleli sonke kuyimajida kuphela ukuthi sisuke nijayive. Sonke sihlala phansi. Sonke. Mara I've realized something. I've realized sonke ziney'nkinga. I've realized something. Abantu abaningi abasemaklabeni are the most saddest people. Ya phela ngithi sifuna leya noise phela. Sifuna leya msindo. Phela eklabhini nawe unokubona mawucala uhleli phansi ngoma 3 minutes unokusuka uxoxe nomuntu ongamanga. Uyayizwa ntanga. Usuyajayiva. Ngiyabona. Kusho ukuthi phela mawucala uhleli phansi uyazikhuphula ukuthi yazi ngiyakolota. And ngiyaphuziswa la ngikhona. Yeah, and mina ngifuna abantu. And ukuba la kwami abantu basangifuna, abantu phela ba-relax-ana. Yabona? Yabo? Ezinye izinto uyangi-understand-a. So mawuyi-out mfethu, izinto ezibhaya awuringi nazo yabona? Khona amajita. Phela insayiza phela mayiluze incosi, emahosi bayayikhansela khona la yabona? Wena mawuyi-out bazokutshela mfana incosi mfana kumele udile nayo le nto leyo uyi-one. Yabona ukuthi manje ama-contributing factor maningi. Ungagcina sewubona phela ugcina sey'yatshela ukuthi into mina yazi nayikho into yami ehamba grand la. Hayi ngiyazama lana ntwana mara Akuzameki. mawuceda ukuza le nkinga le ngathi iy'nkinga zakho ziyakhompyutha. Le ye-rent ubonayo kudala wena rent uza kancane. Umoshekile ifoni. Mawuceda ukuza ifoni. Umosheke ifriji. Mawuceda ukuza futhi ucheat-elwe. Mawuceda ukucheat-elwa ushaya ama-half round. Uceda ukushaya ama-half round. And hayi ukuthi ushaya ama-half round awukhoni une-stress. Mawushaya uyacabanga. Like namanje siku-podcast manje uyacabanga ukuthi mangiphuma la ngiyophanda va. Yabona ucabanga izinto ezibhaya yabona. Kusho ukuthi sowusidele namanga yabona. Mina kudala ukhuluma amanga uthi ama-interview ungayophuma ekuseni uyobhloma eJozi. Bagayiva ama-120. Kuleyo 120 yakho udle clip ubeke udle 20 ubeke clip uyochaza usisteri. Endoda iy'nkinga ziningi yabona. Zibhaya le y'nkinga lezi ukuthi mawumjida ngeke ukhone ukuringa ngazo sibhaya. Mkhozi yazi ungiraisele enye i-question e-very important and le engifuna ukuyibekela kusisi. My sister, mawubona ngathi out yakho seyishaya kancane. Ngicela ungayitshiteli. Ngicela ubhlome nayo phansi uyibuze ukuthi baby, u-right enhloko or kumele siye ku-men's clinic.
Cause uyithintela mfana uyamosha mfana, yazi mfana kunamaqhawe la ngaphandle amachili, like kunembokodo la ngaphandle, akutshele ukuthi hayi baby, hayi man awusaphefome kahle, yini inkinga? Yini, what's wrong? Than ukuthi azothi hayi ngithi ngiyayithola somewhere than ukumbuza. Mina I prefer ukuthi mfethu akayibuze awuthi yakhe. Kumele akutshele ukuthi bona hayi man, ngathi sohlala ebhentshini kakhulu. Hamba-ke. Nawe ubuye umtshele ukuthi umfana. Ngiyakowisha. Mfana ngiboleka imali kuNtariyana mfana, uma ngilokhu ngikubukele kanje. Ngilokhu ngicabanga yena. Ngiyamazi uNtariyana. Bazongena kuqhawe nomnyaka. Uyatext, uyakhola, ufuna ngamanamba wabantu, izinto ezibhaya. Yabo. Ama-cheat abhaya mfethu yazi ama-cheat abhaya ayazibulala mfaka. Ukuthi awashayi ikreni. And into nafana yakhona uzibulala njengoba sikhuluma. Ya ukuthi akatsha phela no. I-topic yokuthi ama-cheat awashayi ikreni iyarejiswa, ikhuluma kakhulu. Le ukuthi bona abosister abayenzi izinto ezikreni asiyiriki. Asiri. Le ngeke siyiringi. Kodwa mkani uyatswafa. Sintsale kapatlamile ngathi ulungisa imoto. Bafethu, don't forget to like, subscribe bafethu, leave your comment down below so that you get currently at Kasile Vukile bafethu. Ngithola you are here at Kasile Vukile bafethu. iKasile Vukile number 1 best channel bafethu. Ukuthi lento engitshela yona bafethu, uyangibulala athi uPatlame ngathi ungkhumbuza bani umruto dikota, lesayithi kota. Nayo tshela isemntana baPatlame makani balukisa dikoloi. Mara bese bazoblame amadini. Mangangena ku-TikTok ungahlangana mfethu ne-chicks ukuthi amadoda ashaya ama-half round. Masingahlala ndoda ngathi ukuthi asifuni ukuringa iy'nsayeza zethu blind laba chicks laba ndoda esibahlabayo yabona. Mara bangahlala nesidingo senu watshela amathi nokutshela amajithi ukutshela ukuthi ndoda ngikubona uhamba la mtata wangiceli ngaloyo. Kunesinye istory after loyo. Kanti angazi lo mntana lo ntana ngadubula ama-liquid, ngadubula amakota. Ndoda ngadubula ezinye izinto. Lo mntana lo ndoda wangidumaza. Ngathi umuntu osifina kanje. Lo mntana ndoda wadla enye ipahla mangitshela ukuthi ukhathele. Mfuthu amanye ama-Uber uhlose kuletha inguli phasi likhuphukile. Yes. Yanyiwa yabo. So yabona ukuthi ezinye izinto mfethu masamajithi wonke ama-odds are-stacked against wena. And mfana hali ungene emlomeni mfethu as you're about to wrap it up bafethu yabona, njengoba usisho kuba i-coast sihlale sibamba ama-sensitive topic waselokishini yabo. So just hit the subscribe button. Kuningi esingakakhulumi ngabo mfethu against i-mental health. Ney'nhliziyo zabantu mfethu ngisho ezinye ezithobekile la zikhona. Uzibuze why amahubo amaningi kwabafana. Like uzibuze into ezibhaya yabona ngabe ne-summit ithengisa abafana ngabe bagcwele la. Ntanga ngithi ngebe junta ngokuringa ngenye ijunta. Ngithi ngebe bathi kunendawo la amajita akhona ukuzibhayisa khona. Ngabe kugcwele. Ngebe sisoft. Ngebe sisoft. Kumele bayivule ama-out. Endoda bheka ngithi leya ndoda imakethe enamabhaya. Ngeke uthole summit kungena abantu. Ngeke uthole le chikitana kungena abantu. Ngeke uthole le diplomatic kungena abantu. Ngeke uthole le Maxima kungena abantu. Ngeke uthole le Kiss kungena abantu. Ngeke uthole le Big Boy kungena abantu. Ngikubizela ama-friend wavayile. Dala ngiyimember. Ngisubscribe kabuhlungu. Ngisubscribe kabuhlungu. So manje kumele bavule ama-out at least. Kumele bavule amajita. Mara ngathi khona i-app yazi. Sifuna ama-app, sifuna i-walking. Ama-app imosha isikhathi. So bafethu, don't forget bafethu, like and subscribe again. Ushiye i-comment yakho ukuthi Soweto Sigate bafethu. This one is for mental health. Rest in peace kuMkhozi mfethu weSandawana. Lale Jaden Adam. Yeah, rest in peace to Jaden Adam. Ifamily yakhe bafethu, condolences. Ama-friends wakhe, condolences. Sundowns and Sundowns fans nabantu basemalokishini wonke bafethu, we are mourning for him. And nabanye bafethu abasishiyile bafethu according to suicide, singabazi ngamagama bafethu, sithi ilale ngoxolo bafethu. Iyozibonana ngelinye ilanga masiyibonana, but then bafethu mawufika ngathi you're mentally drained, you have mental ills, you have social problems, reach out to us bafethu, come have a sit with us.
talk with us. Uzophuma uhilekile bafethu, mina ngegama uKatlego Ontariya Namula aka Mr. Soweto Kafela Motsiba aka Mr. Cool himself. Intwana Samakhontshi la Mototsi la kujika khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. Don't forget to come to Premier Lifestyle Casters bafethu. Mangithi Mototsi angithi abantu abatshontshayo, abantu abadenkayo. So Sushi awashaya ngale yakho le recovering bastard. Yeah, bafethu Sushi King lona bafethu i-co-host yodumo yabona GD6 la like asilivukile yabona. Yeah. Bastard discuss technology, bastard recovery tank bafethu yabona. Very grateful to the platform zami yabona. Personally ugrina ngalento ningihilile ukuba yabo. So bafethu makungaba uhilekanga afuna ama-series kancane 30 minutes nje lokubamba lokusiphoza lokubamba lokusiphoza. Mawuney'nkinga zakho nanoma la singaringi ngazo bamba thina siringa ngazo yabo. Yonke thina la sidila nelokishi asifuni izinto zasesigcagceni ngoba asifiki and nasesigcagceni nakhona ningabona ama-big house a-empty mod khali ekho yabo. So bafethu don't forget to like and subscribe. TikTok, Formula Network, Ontariya Namula bafethu yabo. If you have anyone struggling with any problem, be it social abuse, be it GBV, be it yonke into sazokhuluma ngawo mani lama-issue maningi awapheli yabona bafethu. But otherwise studio sikhona Majita, Mbuzi Gang mnandi. Laba abafuna ukurasa beze bazorasa ama-mic ayalekelela yabo. Premium Lifestyle Guest House abafuna ukubamba abangena amahonti ningazitholi senisemaphakeni manje nidumisisa abantwana. Premium Lifestyle Guest House bafethu Ozani nani ma-tourist bafethu ozani zogidla Nandi la Street Car Wash madoda mane imoto yakho ufuna ukuphusha ozawashela yabo. Otherwise the rest is singayawaya. No kokugcina before ivalwe sex ufuna ukuze i-continue one i-7 July benjani? Vele phela mina bengingayanga mara beyiphilile abantu abatshontshayo bantshontshanga. Bafethu asivaeni kanjalo, see you till the next episode bafethu. Shout out.